Amandla, awethu, Viva Ward 1, Viva Ward 4, Viva Ward 5, Viva Ward 6, Viva Ward 7, Viva Ward 91, Viva Matthews Mayor Zone, Viva Matthews Mayor Zone, Amandla. Comrade, asibingelele si acknowledge leadership ekhona ngaphakathi, leadership at the regional level, at the provincial level. Sibingelele leadership yama VDs ekhona. In fact, fanele ngabe siqale ngayo, we acknowledge leadership yama VDs. Sizathu sokuthi i-organization yethu is a VD based organization. Amandla asemasebeni, leadership ebalulekile kakhulu le. Leadership ye Ward 1 detachment eholwa ubaba uMhlanzi no comrade uLwazi Khanyile. Siyabingelela ama comrade ama ward wonke akhona phakathi kwethu, ama VDs wonke akhona, siyabingelela ama comrade. Okwethu nje ukuzo supporta umcimbi wabantu abasha, sizothi nje kubantu abasha occupy the space, nenze sure ukuthi you take charge and manipulate the space. Kuma programs akhona in your respective VDs, ama EAs kufanele dominate wenini. SGB's position and activities enzakalayo lapho, you must occupy that space. Now wonke amanye ama economic activities enzakalayo in your space fanele niwangamele njengabantu abasha. Ngalawo magama nje amafishane ma comrade, siyabingelela siphinde sifisele ulusha kule activation program ekhona namhlanje elidela to the actual program ezobe khona kusasa eAchikumede. Siyabonga kakhulu ma comrade. Angidlulisele ke ukukhabazela ilunga lesishayamthetho esase Pietermaritzburg abingelele ebese eyaphuthuma ngoba ngathi unohambo alithathayo. Amandla awethu. Amandla. Viva Mkhonto, viva. Leadership coordinator wezone ucomrade uGwala. Sikhoziwe kuleya yo commander comrade. Ngoba athi yasidida sesibakhulu sonke manje comrade. Umhlanzi kuphi? Leadership convener ibranch yakho ayibuyele la. Ngoba izinkinga iqala kanje, abantu bengasaholwe ngathi abanabo ubuholi, and yourself la phambili. Ma uthi khona nje into ekhona umthetho wayo. Ngoba angiqondi ukuthi abantu obalida kanjani ngemumva. Angiyazi mina le, angishiyanga into enje la kule ward, ngasho into iyona hayi le. Nazi idoli lezi. Sibonga. Ngizocela niphinde niphakame futhi. Mhlanzi convener niphakame. Basa consult abanye basabuza ukuthi bayiyona leadership.
Niyababona ngithi? Niyababona? Khona la ngiyakhona. Status macabanga. No asibonge ngahlala phansi bafowethu. Ndaba ezitha Nkosi yesizwe uXimba unodlela Nkosi yesizwe samaXimba induna umlaba khona la sikhona kwaDenge Inkosi yesizwe eMbambangano Nkosi Maphumulo ukhomanda cha ndaba ezitha sisonke nakaXimba nasebukhosini sumkhonto nje qondile nobukhosi bakhona bengithi nizoshaya ihlombe kodwa ke somema abanye so masemsebenzini omkhonto siholwa amakhosi thina solwa befundisi siholwa abanini bomhlaba ukuthi unani ubonwa abangale kolwandle ukuthi urish thina ke sithi ke manje abanini bawo kufanele basho kufanele wenzeni wenzele thina ndaba ezitha ubuholi esiholwa ibona esikhomandwa ibona umama ongaphambili useshila usheli unobhala wesifundazwe somkhonto wesizwe kwaZulu Natal ila sithatha khona ke thina line of march la ayikhenye siyithatha la line of march sibonge nje ukuthi iprovincial judgment namhlanje isbless ngokuthi bekanye nathi siyabonga nobuholi beWomen's League omama iphinde futhi nisize ngelinye ilanga nisakhele istructure esiphilile kuyisona kule ward esiqonde ngqo ngoba ngathi sifinde zibe ningi kodwa sifuna lezi thina esiqonde ngqo la hayi lesingayazi isizathu sokuthi sinibingelele lonke isizathu sokuthi ngithi umhlanza kaPhakame uyena ohola le ward umkhonto wesizwe akayiholanga nje ngoba eseyitiyeni likabani fanele ayihola igraph leyishona phezulu ayishona phansi makushona lena songena nje thina siklab line ukuthi fanele enze kanjani umdala kodwa engathi obhutu bakhe kule game uzoyibamba nje umuntu esimethembayo convene umhlanza labantu abasha bathembele kunina bathembele kunina kube nina eniphendla ikusasa labo hayi nina eniqobayo niphinde futhi kube yinini elidlayo uyabona bengibaleka kahle hle kade ungilukhuza bengibaleka leyo nje asingabazi sifunda okuningi la sizalelwe khona ngengilo ngithi kabani la sizalelwe khona isikhathi sokuthi senze correct manje uma ngabe kufanele kube yimini oba yisacrifice ukuze nina nibe right let it be kodwa it's not about me it's about the president ubaba uNcamalala akulwela sakulela sazokulwela nakusasa isikhathi sokuthi ke manje ni rise up isikhathi sokuthi manje ungabi nentsha eyazi ukuthi fanele ivuke ekseni iyodla utshwala iyodla idakamizwa iyokhuthuza hayi kule ward
isikhathi sokuthi manje mabethi ungabe excuse ukuthi ayikho imali yokuyofunda ayikho imali yokwenzana ngani siyakwazi ukuvuka sikhuthuze emakhukhwini sihambe siyongcwaba abantu abashonile pho sohlulwa yini ukuthi sinike wena imali yokwenza ugrade C no D we security leadership ngiseyikhansela la kule ndawo elaxhala iminyaka almost 10 years kusho ukuthi insimba igobi ngashiya ngisebenzile ngisasebenza namhlanje umkhonto is going to deliver a shopping center for the first time ndabezithe eMkhambathini mhla 31 July ubaba uNcamalala upresident uzovula shopping center inkosi Simingaye shopping center ela eZansi 31 July amathuba awu 140 azovuleleka kubantu abasha singihlala phansi sizozifaka ikhangiso ezinhlanu igodi zonke nizo apply kho CV yakumusa kho CV yakumhlanzi akho CV yakhanyile akho CV eyakunduna no bazon assista phela le CV izoba nesigxivizo senkosi bese ke nayi-emaila ayakulezi izitolo lezi eyakuzona obox ophepho ackermans sikhona iningi kugcwele kahle hle kuzothi maqala unyaka ozayo umkhonto wesizwe party ishamthetho la ngeyilunga khona uSocial Development sesivumelene nawo uyawasusa amahhovisi eKambathaweni noSASSA ezalapha ya ukuze abantu bangabe sagibela nawo kuzoshaya umhla ka4 July abantu ababaselectile bazobe sebeyeqedile ama interviews esenza isiqiniseko ngako igodi negodi kwi-CV yakho asibhali ukuthi uhlale Poponono kwi-CV sitheza manje ukubalansisa ngokwendawo bazobona kanjalo indawo ukuthi uhlalaphi ukuze inamba icishe ifane lokho sikubiza njenge fair ukuze singakhombani kusasa hayi singiyishiya MK ngathi awuzele kona sengiyaphi they call that fair leadership yabona mfowethu etha sharp so yona ndlela le before nibone isikhangiso lesi izokwenzeka kanjalo nje comrades ayikho ifair enye bese ngenza ngayo ngaphandle kwaleyo ukuze si-avoid nje lento le ekanje leadership okugcina sibingelela ubuholi babahlali bakwaZulu Natal obusanda kusijoyina okugcina leadership ngiyazi ukuthi ihamba ifuna ukuthi sixove zo2 izinto engifuna ukuzisho namhlanje noma ngabe icommand esiyithola esithi asamukele wonke umuntu emkhontweni kufanele sibe strong ngoba unale element yabantu akade bebusy ngaphambilini kuyibona akade beshaya uNcamalala asebefuna ukuthi babe ngaphambili nakwe leadership
nakhona la ziba khona ivunguvungu enjalo zalabo hlobo labantu abanjalo abangafuni ukulidwa abazi ukuthi mangabe kufanele appointwe ibranch kufanele kube uyena beneqeqebana lakhe ngeke kwenzeke lokho la ngisho ngahamba bonakale nobaba upresident uNcamalala ahamba azashuthe naye abuya nikhohlisa ezoxova la ngeke kwenzeke lokho ngoba labantu laba nibabheke banemkhuba fika xove ngala uhambe ushutha isithombe ayele nje kuyenkandla kuyoshutha abuya nisendele athi ubaba uthe angifuna ungena kokuningi ngoba eqaleni ubaba ezala nami dala wasuka nabakagogo wathi ubaba kangezi engazi ukuthi ubaba uyena owabiza umusa wathi ngifuna ukubuyela back kubantu namhlanje sekhohliwe umkhonto wesizwe owenu thina sibekiwe la sibekwe khona ukuthi senze into efunwa abantu futhi senze okuhlukile kunokwenziwa la kuthiwa ikagogo khona ngazi kokugogo njani lo okuphuma eceleni i-leadership ikhona iyadila nabo asithembe izodila nabo ayikho indle engashi nama differences kodwa enzoyilolu hlobo lwabantu angeke bahlala bakagogo bengalwi bazoloke bengena ngalabantu ababathumela la kuthina bezoxova asingavumi ngeke branch eninamandla lento kuyimisa ukuthi ingenzeki ingaze ifinyelele ebuholini funa nilungisela kwabantu abasuka la umuntu akazi ukuthi phela ungakephi VD wonke umuntu akekho umuntu uzoqhamuka nje sentantalaza lapha eseko sub region iwest yinini iVD ikuphi iVD yakho wena leadership I'm happy to announce again over the period of 10 years kule constituency Kosimaphumulo Kosigcumisa Kosomlaba Kosomdloli Kososhangazi eNtshanga Hammersdale ngoba baphethwe la eHammersdale baselokishini baphethe lathi 20,000 guaranteed jobs leadership will present what I'm talking about. Dry port as a Transnet 14 years running with it has now landed. Ngo-August siyaqala manje ukuyizama ukuyifaka emhlabathini nakhona futhi inkosi umlaba namakhosi bazoba nengxenye yabo 50% emsebenzini ngifuna ningizwe kahle amawodi angisho ukuthi amakhansela amawodi azoba no 50% oku ward 4 no ward 1 so it's 25 amawodi hayi amakhansela uyangizwa ukuthi ngithini PLC members sisabuka indlela ukuthi angena participate ukumonitor le process ngoba kuyona iprocess le yakagogo yokukhankasela lezi inyanga ezincane ezisele sekulate manje iprocess yokuprepare umkhonto wesizwe ukuthi udeliver ukuthi uzodeliver kanjani kuma local government elections that is 20,000 jobs sikhona inkampani Heineken nezinye zikhona ezila inkampani yalomuntu lo abaxabana naye lokuthola abathe badle imali yakhe ngithuba lo muntu lo amatsephe iwile kade yawa
sebeyigwe from 1948 bengazi bawenzele lutho umphakathi sekufika esikhatsini la manje inkampani wayiphela istructure sesiphelelwe isikhathi guarantee bathi imali nokuthi bayivuse ngaso lamabhillion abanayo kodwa badle ama trillions of rands abantu abawu 400 to 600 abazophelelwa imisebenzi sikhala kanye nabo kubuhlungu impela kodwa sithi asicilanga ngokukhala thina sivuke sawusebenza nobukhosi inkosi simi ngaye emlaba ngoba nakhona ngathi bafuna undidisa yinye inkosi iproject ka 56 billion rand sekusele ukuthi sibeke emhlabathini sesiqedile ngalabo abazomthetho yokuthi ubukhosi bosala nani ukuze buthuthukise indawo ngoba we will not depend on government sizozenzela sikwazile ukwenza isikole entukusweni bese sikolapsile sizozivula nje soon isikole sonke sizokwakha isikole eprimary esuwile inzimangwe soon soqala ukusenza process siyaphela so le process yokuqasha ke nizokwaziswa kuma area enhlala kuona ukuthi izoqala kanjani le ye dry port from ekwakhiweni kuyaphambili kanjani izo onwe yinina ngeke nitshelwe ukuthi nina nifuna ukuqashwa kanjani inini nizosho ukuthi nina nifuna ukuqashwa kanjani it's either logo or nothing so ke le ndawo esemakhala fokwe bazoyidiliza besizokwakha i-dry port aka Transnet yonke njengoba beyibile iyona ke le uzothe phela kuzobe ngena laba nalamathuba amanye amaningi ukuthi kusetshenzwe so iloko leadership bengithi umfuna ukuthola nikeze ithemba kubantu abasha iTVET college le lapha ya Bobonono sizazophinde sikhumbuzisane nenkosi ukuthi induna leya ya ungubani lokubeka abantu aqhubeke lapha ya indawo yecollege leya elafunwa yimina ngalithola sengitholele enye imali futhi kuyona le dry port ngoba izoba 258 million lela college selilonke so laba abantu abaqhubeka babekwa lapha babekwa ngendlela engeyona emthethweni indawo yabuyeni abantu abasha kwakhe icollege nebridge ele number 8 uservices sithake sinabo ukuthi bavuselele lesasivumelwane sasenzile sibhizi njengamanje leadership siyabonga kakhulu amandla leadership angireport ngibone bengithumela umyalezo ukuthi umgaqo weMaritzburg uvalekile kunenkulu ingozi sine caucus yase legislature njengomyalelo kaNcamalala ngo2 so kufanele ngibe khona ngo2 so ngizocela nje ukunyamalala ngoba sengizoba late kodwa ngikwazi ukufinyelela khona siyabonga siyabonga Kabazela siyabonga kune leadership yabahlali engene eyasijoyina uKhabazela sese stage iliholwa uComrade uBF Dlamini osilida kwiprovince yakwaZulu Natal i-leadership yabahlali ngaphansi komkhonto wesizwe ibizwa ngokuthi iPCC so sicela ukudlulisela kuwena Mdlovu ubingelela abahlali asibonge qina mhlali qina qina mhlali qina
mhlawumbe ufuna umuntu ashintshe eqineni athi khula mhlali khula khula mhlali khula amandla awethu gwaza mkhonto wesizwe gwaza gwaza mkhonto wesizwe gwaza long live President Msholozi long live President Ncamalala long live Tata mkhonto wesizwe tata cha angibonge ngibingelele bonke abaholi abangaphambili from kwi province yaKwaZulu Natal uCommander uShelly Willemse nangosihambela uKhabazela uMusa ngize kuCommander uGwala namanye ama-comrade youth league sithi all protocol observed Maqabane ngizobungelela wonke ama-grand forces omkhonto wesizwe ngiphinde ngibingelele wonke ama-grand forces abahlali okwami ngizoba kufishana kokuningi kuthiwa nje ngizobingelela kahle hle ukubingelela kufuna ngithi ngabe ngithi sanibonani niyaphila mase ngihlala phansi kodwa ke njengomsebenzi efana siwenzile ukuthi asishiye information edingakalayo ebahlalini ngoba ngiyazi ukuthi kuningi abahlali abadinga ukuthi bakuthole bakwazi. My name is BF Dlamini and I am a chairperson of the Progressive Civics Congress, which is known as the PCC in KwaZulu Natal. Ngifuna mhlambe uqala la ukuthi into esiletha endaweni kanje sonke ukuthi sisuke sine common goal sonke. But ngikuveze lokho ukuthi sine common goal nje sonke ingoba sisuke sabahlala endaweni sinezinto esizibhekayo ezingenzeki bese siba concern ukuthi u1 no2 no3 kungani ungenzeki kanjena kodwa wenze ngenye indlela. But kuthena bekusukela ngo 2023 December 16 when the announcement of umkhonto wesizwe was made by the president himself uJacob Zuma ntambama noma ngithi ebusuku ku national TV wonke umuntu waphakama ngoba weselahla ithemba ethi the political home ebesinayo yathi silahlile base bejoyina umkhonto wesizwe bonke abahlali njenge political home and the future of this country. But abantu abasukuma ngalo langa kwasukuma abantu abasekuhlaleni bonke including myself. Before sisukume ngalo sikhathi we were all affiliating from ngoba dash umfethu kwenye esiyibiza ukuthi kagogo ngingathandi ngikubiza igama lalo ngoba asipromote manje. Instead of promoting it siyayidestroy manje sike sithi kagogo ngoba ikhaya sifuna kube yilona elizoqhakaza livele umkhonto wesizwe phansi. Abahlali ke basukuma bazwakalisa intokozo nokudinwa kwabo futhi ngokunjalo babekuvezile balinda umhla ka29 besebenza kanzima beyikhandla ukuthi umkhonto wesizwe uphakama uvele ebantwini noma bewuvalela ngayo yonke indlela. But abahlali basukuma bathi sizoyakha lenhlangano yethu kube inhlangano ezobaphilela abantu umkhonto wesizwe. Nangampela ngomhla ka29 May 2024 abantu ba South Africa basuma ngobuningi babo bahamba bovotela umkhonto wesizwe. Kodwa into eyavela nayibona nonke ukuthi lento sahlele sikhuluma ukuthi umkhonto wesizwe must change the constitution of this country. Nayibona ngampela ukuthi cha iyadingeka ukushintsheka lemithetho yase South Africa. Ngoba lento ehlezi ikhulumeka ukuthi eSouth Africa kune democracy. Nayibona ngokwenu ukuthi eSouth Africa ayikho idemocracy. Ngoba if idemocracy ayikhona eSouth Africa ngabe umkhonto wesizwe onephethe eSouth Africa njengamanje. Kodwa inhlangano ephethe inhlangano noma izinhlangano ngokuhlanganisela ngendlela yazo eziphethe
ilezi ezaluze ezathola 18% or 7% or 2%. Kuze kuthi le kuyiyona ethole the maximum results. Nama results angazavezwe antshontshwa kube yiyona esuppresswayo. Kuze kuthi nowabe gijima beyohlangana no Trump uphesheya bafike bakhuluma bathi we need to stop umkhonto wesizwe. Noma befaka amabhodi abo bethi bakhankasela inhlangano zabo bake bethi vote inhlangano yabo bese bethi stop umkhonto wesizwe. Intshela ukuthini lokho? So kahle ithi into stop the majority of South Africa. Because the majority of this country must suffer and must remain with slavery, the majority of South Africa. Ngaleyo ndlela ngifuna ukuveza nje lokho ngona kwama comrade. Singabahlali lesikhuluma sithi i-enemy inemali, i-enemy ipowerful. Kodwa i-enemy yadefeated. Sidefeata kanjani i-enemy na? I-enemy sidefeata through i-unity fasibe nayo thina ngokuzwana. Ngoba once sazwana sonke singabanga into ezibangwayo la i-enemy stand no chance ngoba ngeke ikwazi ukukapitalize ngokulamba kwami. Ngoba i-enemy ikapitalize ngokulamba kwethu ngoba thina sithanda izinto ufuna ukubonakala. Bese i-enemy yafika izokhohla imali. Bese ikhohlile imali bese uzokhanda i-division phakathi kwama comrades uzoxova emagroupini ukhuluma zonke into ezingekho lezi. Sengivala ngizothi lideka mhlali lideka. Lideka mhlali lideka. Lideka mhlali lideka. Ungazibanga ikhundla mhlali ungayibanga. Ungayibanga ikhundla mhlali ungayibanga. Mawukhule umkhonto wesizwe mawukhule. Mawukhule umkhonto wesizwe mawukhule. Viva umkhonto wesizwe viva. Amandla awethu. Angibonge comrade ngicela sengibingelele ngathi ngeqe. Babu Dlamini asiqinisekise as uMatthews Mayor zone ukuthi we only have one PCC in this zone. Uma sekhona okunye okwenzakalayo siyobuya sizobika kuwena Mdlovu. Ma comrade ngicabanga ukuthi sekushaya isikhathi sokuthi sibuyisele iprogram yabantu abasha sibuyisele kubo. President uCibane ngicabanga ukuthi nonobhala wakhe basendleleni noma ibona labo bangenayo angibuyisele kukhwezi ezokwazi ukuthi aqhube uhlelo lwabantu abasha ngendlela yabantu abasha. Siyabonga. Amandla. Amandla. Viva umkhonto wesizwe viva. Viva Youth League viva. Viva Mother Body viva. Viva PCC viva. Viva Waqimba viva. Amandla. Amandla. Ngicela siphile Youth League. Lolu usuku lwethu silindele upresident uqiniso Cibane ibona laba bajika la eminyango. Amandla. Amandla. Asivele sicula ingoma kube kanye kube kusewadwani siyacula akukho kunye ngiphimbike kodwa mina Nkosi yami kodwa nje akulutho ke ngizobhimba ziyakhona wajikeleza mkhonto khonto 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 wesizwe sukuma comrade khonto khonto khonto
wesizwe jikeleza mkhonto awusengiboni utli enote ipezuka jikeleza mkhonto ngiboni utli enote ipezibazuka jikeleza mkhonto awumkhonto jikeleza khonto wesizwe jikeleza mkhonto awumkhonto jikeleza wesizwe jikeleza mkhonto amandla viva qinisa ucibane viva qinisa ucibane viva tata komkabela viva eThekwini detachment viva provincial detachment viva amandla phakama youth league phakama muntu omusha phakama phatha women's league phatha msholozi phatha nginibingelele ma comrades igama lami nguSinenhlanhla ngakaMagagula ngiye fundraiser ye-National Youth League angihambi ngedwa ngihamba nabalingani bami ngihamba nomihlali angihambi ngedwa futhi eceleni kwakhe kuno events oyi-head of elections and then there is uAphelele umobilizer Mandla awethu viva mkhonto wesizwe viva mkhonto wesizwe viva Mandla and then after uAphelele kuno Emily uDeputy President and then ke ngokukhethekile sihamba nepresident yethu eyabantu abasha uqiniso Cibane amandla viva mkhonto viva mkhonto viva commanders lo mapha nguDeputy President ngisuka eFree State so ngizozama ukukhuluma isiZulu sami sase Free State commanders okwamanje sizomisa upresident wethu azophisana ngespeech sakhe salolu suku so zoyimisa ke uCommander Qiniso Cibane amandla awethu Gwaza mkhonto gwaza viva MK viva MK Youth League viva MK Women's League viva MK Student Movement viva PCC viva Sakosco viva sihole msholozi sihole die GNU die Goliath Ntuli die comrades angibingelele ubuholo bla ngaphambili
ubuholi bezone obuhola ubaba uGwala kwehlele kuze kaWard 1 baba uhlalo wala ewadini ngibingelela ubuholi bePCC beprovince sasisabakhulu sivakashelwe iPCC yeprovince solusha ngibingelela ubuholi beSACCOS Comrade Minenhle uhlalo kaNational Chair ngibingelela abaholi beNational beMK Youth League mase futhi mhlambe ngilungisa iphutha ekuhlezi kuthiwa iMK eyamaZulu iMK yakuyona yamaZulu inhlangano yabantu bonke bala eMzansi Afrika le so iNational le bakhohlwe ukusho ama province ukuthi uma kuthiwa uEmelo wakephi ningaboni ibali lithi hayi wala kaZulu owase Free State uEmeli sukumubiza amandla Emeli sukumubiza amandla uSinema Gagula lo waseMpumalanga akayena wakaZulu Natal waseMpumalanga uComrade uAphelele lo wale ezilalini eNtshona Nkoloni eEastern Cape akabiza amandla nanimuthi uthi cha umXhosa sinenkinga ke la ngoba manje unesibongo sala sethu kodwa wale eNorthern Cape ekugcineni kwezwe lethu uAphele uEvans Zulu akabiza amandla lo siso omncane ngomzimba ke mncane kodwa ingqondo inkulu umihlali uphathisa umsebenzi ukuthi adile nama foreign affairs eMK Youth League owale Western Cape kwesaRupert emabhunwini lapha ya so ke comrades abanye kunomsebenzi abasawenza uComrade uVuthu osekela nobhala owaseLimpopo uComrade uKate komkhabela onobhala owaseGoli yena okugcina uComrade uMbali owase Northwest so wonke ama province amelelekile bese ngibingelela iregion yethu yolusha enosekela nobhala ophuma eWard 1 ekufuneka nimthathe nimone nimlekelele nimsupport ngoba ukufeyila kwakhe lapha eThekwini ukufeyila kwaWard 1 nemuntu usimeyiwa zone engifuna nimaze kuthiwa ukhwezi kwakaGwala yini comrade nimazi ukhwezi nganganizwa pho nje ukuthi nyamjabulele noma nifuna omunye umuntu comrade Gwala befuna omunye umuntu comrade Gwala la kuMK Youth League uthola isikhundle ngokusebenza kwakho ukuthi uzwana nobani noma uyangifonela sixoxe sazane ayisebenze leyo nto la uthola isikhundle ngokusebenza kwakho so ukhwezi thina siyamazi ukhwezi sisebenzile naye la eWard 1 I'm sorry mokade umzonda ke ungamthandi sekufuneka umhloniphe ngoba umholi wakho uyakuhola manje bese comrade ngibingelele ubuholi bala eWard 1 bolusha ngibingelele ama volunteer ala ahlezi esupport umkhonto wesizwe party mihla malanga ngithi gwaza umkhonto gwaza no comrade ngengikhulume kakhulu ngoba kusasa ngizokhuluma comrade BF and ngiyazi senilambile sixolise comrade umsebenzi esinawo omkhulu kakhulu kodwa sikhali ngoba samasosha ngizothinta nje into ezimbalwa amaqabane
ukuthi MK Party njengabantu abasha sikwinyanga yabantu abasha ithi kuthina asazi ukuthi yini irresponsibility yethu uma sabaholi beningeke nishiye ANC nishiye EFF nize ku-ANC uclick light la njengoba nishiye ANC uclick ne-EFF command neza kwi-MK uclick kufuneka kube khona umehluko na umehluko uba khona kanjani na ukuthi asazi ukuthi sibuyapi abafa befela umzabalazo befela inkululeko esinayo manje yini ababeyifuna thina sesikephi nalokho sithe mahleli sinational sathi kufuneka sibe team esoba nayo eya June 16 2025 team yethu ke ithi na each one liberates one from 1944 to 2025 the struggle of young people continues. Why is it in 1944? Ingoba 1944 abantu abasha ile abaqala khona ukuziorganize babe organized ngani na nge-ANC Youth League eyafonywa ngo-1944 bezi-organizer babe ngazi-organizeli ukuthi Comrade Gwala u-AP Mda uNelson Mandela oXuma oWalter Sisulu akabe uconvener lo abu coordinator babes-organizela ukuthi izwe labo lonakele ezabantu abasha they must take a stand of liberating this country. Sizobona inkinga ku-MK umuze kuyona uzofuna ikhundla ungazela ukuzolwela izwe ukuthi MK isikhulule because that generation made sure ukuthi iyaz organizer. Fast forward 1949 baba ne program of action ukuthi i-revolution ayibe nama phase ibe nama steps ukuthi uma ifika kule step lesi siya protest if bengezwa we make the country ungovernable siyashisa senza inani if bengezwa futhi nalapho sesingena kwi-armed struggle. That's how MK military wing was formed in 1961 nge-program of action eyenziwa yi-youth yango-1944 ihlangene. Siqhubeke futhi 1976 lokhu sase siyo-celebrate that youth yalontsha i-defiance campaign uhulumeni ethe akufundwe ngesibhunu nangesingisi ezikoleni bathi akwazi ukuthi kawadwani kaXimba sizofunda ngesibhunu nangesingisi bakulwela lokho. Now ke comrades those are type of the things ekufuneka sibe conscious ngazo ukuthi our democracy kunabantu abayifela kunabantu abayijulukela. Now as the MK Youth League is to go back sihabule uma sibuya lapho sibe nani ne program of action yethu ukuthi how do we advance sithola kanjani izinto esizifunayo esibhekene nazo manje. Now comrades, why am I going back? It's because umsholozo sakhele ikhaya kuthiwa MK Party ama comrade wathi umsholozi ufuna i-state power ukuze aqhubekeze umzabalazo u-ANC esiwudayisile. You find ama comrade emagroupini abangizikhundla akasalwi ukuthi siyokhipha uGoliath intuli wala kawadwani ngoba comrade the moment sibangizikhundla singenzi umsebenzi organization
Nginganitshela manje ukuthi uGoliath Ntuli next year uzobuya bekhansela. Niyamfuna yini next year? Anginizwa. Niyamfuna next year? So we comrades, ake sibeni organized manje maqabane. Sibe organized ekutheni comrades. Amandla. Ake sibeni organized like December 2023, 16 December. Sasicela leya MK ubaba ememezela iMK yama programs. iMK ebanga ukusebenza. iMK yelwela iprogram ukuthi waye kuthulakele wadini bukhona ubuholi. iMK engeke ivume ukunikwa izimali ukuthi yeke ukusebenza. Because comrade masingakwenzi lokho next year uGoliath Ntuli uzobuya bekhansela la kaWadwani. Ngoba comrades sikhona sabantu abasha siyasorganize manje sinama structures will make sure ukuthi sizokwenza into efunwa inhlangano asiyoni iMK Youth League ezohamba iyothengela utshwala iyothuka ubuholi. Okunani uma ufuna ukusipha imali sipha imali siyothuka uGoliath Ntuli hayi ubuholi beMK. Ngoba comrade the moment sibanga izikhundla singenze kufunwa inhlangano iANC izosivide amaqabane lapho. Ngoba next year nje la kaWadwani mangibuya comrade Gwala ngifuna ukubuya ngizocelebrate ikhansela leMK la kaWadwani. Uma ngenzeka futhi kube umuntu omusha awu kwathulakala manje. Futhi comrades ngonyaka ozayo sizobona ama program manje maqabane ukuthi inyanga nenyanga iMK ibonakala ukuthi ikhona hayi ngokuthukana emagroupini cha ngeprogram nje. Ngonyaka ozayo kumkhandlu weTheku imeya kuzobe kuyiMK ngonyaka ozayo comrades. Ngiyazi abanye bayalobhisha ukuthi hayi khulumeni bani mina ngibe ikhansela nombani onesifo sokuba ikhansela kuMK party kuMK mu ikhansela aqashi ikhansela ngoba sesikhathele abantu abaqasha intombi zabo nezihlobo zabo bakhohlwa ama volunteer. kuMK party yobeqasha ubuholi bewadi uma uyikhansela bekwenza sure ukuthi umphakathi uyawathola amanzi uyawuthola ugesi makuvela ukuthi bemsebenza awuqashi nje inhlobo. Futhi sifisa ukuthi nazi ukuthi uma kwenziwa udoor to door angikaze ngizwe kuthiwa umuntu othi hayi ngicela uvotela iMK unayo yini iqualification unayo yini license noma seqashwa ake nime ngama qualification qashela ama volunteer eMK party. Ngoba nibona uANC ufile nje usazofa futhi abantu abanama qualifications abanganalo uthando laANC abanganalo uthando labantu abazizimali namabhuku kuphela. We are not against ama qualifications. We are not against one.
kodwa ngeke ku receptionist umuntu ophendula ingcingo ufuna qualification ngokubamba ifoni nje hayi comrades, education is paramount. Imfundo ibalekile. Kodwa aningafaki imfundo la ngafuneka ingene khona imfundo. Uzwe kuthi umuntu ophendula ingcingo uhola u30,000 ngoba uyintombi ekhansela. So comrades, silanje comrade solntshela boma abala ukuthi sizivumeleni ingane zenu sise ku MK Youth League ngoba sikhona asile ukuzodlala la sizokwakha ikusasa le South Africa sizokwakha ikusasa le MK Party siyazi ukuthi kunabantu comrades ama comrade ala ku MK Party asanengqondo yakagogo azi ukuthi kufuneka mina nani silwe izimpi zabo singalwe izimpi zomkhonto siyabakhuza ke labo siyabakhuza ngoba comrade silimele maqabane asinamsebenzi asinamali uhulumeni wethu uyavuma siyabulawa osisi bethu bayabulawa kana sombululo abantu abasha banamsebenzi anasombululo asikwazi ukuhlushwa wena ku MK sihlushwa uRamaphosa ngaphandle siyacela ukuthi makhona ama comrades asakanjalo ku MK Party akazikhuze wona manje ngoba kusukela kusasa comrades iMK Youth League iqonde kanje njengolayini futhi uma usendleleni yethu ayisodlula nawe comrade siyacela maqabane abantu bakithi baxakekile abantu abasha comrades sinohulumeni onehluku kabi ofika kuthatha umuntu omusha ayokufundisa ngama-million uphume euniversity azokubonga ngo350 njalo ngenyanga une qualifications efuna ngabe kunika u50,000 ngenyanga yena ukunika u350 sabantu abasha we must sit down simtshela uhulumeni ukuthi imali ka350 sicela ungasiniki yona per individual sicela ukuthi kunika ama proposal ama business ufande wona comrades siphume ku350 maqabane because u350 yazi kahle into yenza wena wenzani kwena wenza ukuthi konke ukucabanga kwakho kuphele ku350 njalo ngenyanga ucabanga kuphela ku350 so comrades kufuneka sunqabe u350 ngoba the moment uvumela ulimaza ingqondo yakho ukuthi wena une degree kodwa wetha u350 degree yakho why imali ya350 ingasilekeleli uma khona emakhaya obhaka izinkwa ifande yena akhe indawo enkulu athenga imishini asupply izinkwa aximba ngaleyo mali leyo aqasha abantu abasha Those are discussions ekufuneka sibe nawo as young people comrades. Ukuthi siya kuhulumeni siyamtshela le mali ayime manje sekwanele. Sicela le mali ifande ama businesses ukuze sikwazi ukuqashana sisodwa. Niyayithanda le mali. Hayi kusakude phambili. Well, comrades, njengoba ubaba asakhela ikhaya kwathi umkhonto wesizwe phansi. Ingoba ubaba ufuna ezweni lethu kube yithini esi in charge. Awukwazi ukuthi ezweni lakho umthetho okuzimilela wena la.
uzobonga ngo350 njalo ngenyanga. Ngiyazi comrade ukuthi imali siyayidinga siyayithanda. Kodwa vele manje silambile sixayekile manje. Ngikhuluma nani nje kunamafemu la ala phezulu. Aqasha abantu bangaphandle. Nithuli namukela u350 engabe siya la phezulu siyobatshela ukuthi sicela ukubona abantu abala bonke sibavethe thina siwumphakathi. Uqasha abantu bala ewadini. Yazi mina ngicelani kunini? Ngicela ukuthi maseni ready ukuthi siyofuna kungokwethu kwala kawadwani la phezulu. Ningifonele. Ngoba sinaka izinto ezingenamsebenzi. Siyeke ezinomsebenzi. U350 lo ngoba niyawuthanda sizowuvala comrade hayi kahle futhi ngoba if ulwe nesystem ecindezelayo kufanele ulwe nayo ngayo yonke indlela kodwa our first task ngeqashwe umuntu wale ngaphandle la amafemeli akawadwani isithule nje sikuvumele lokho. Uma sisuka lapho siyokhipha uGoliath intuli ngonyaka ozayo ngithi asikwazi ukukhipha uGoliath sifake omunye uGoliath futhi lo futhi ukuba ikhansela kufuneke azi ukuthi ngeke sikhiphe uGoliath sifake omunye uGoliath. Sicela umuntu ozoba ikhansela kawadwani alazi usisi lwethu angazibone usomandla angaba undermine abantu abasha bangivele amathuba emsebenzi. Sicela nje fair share if sino 40% as young people sithola 40% nje kahle. So comrade sengivala our task maqabane sabantu abasha ukuthi comrade siqoqe bonke abantu abasha eSouth Africa bayovotela iMK Party. Ngikhuluma nani nje sengihambe ama province awu8. There's only one engakayi kuyona. Kodwa wonke ama province kakhulukazi eThekwini region into enayenza ngama election last year kakhulukazi futhi ewadwani niwina wonke ama VD into ekufuneka siyoyenza South Africa yonke leyana comrades ukuthi kube khona ama structures azowina wonke ama VD ngonyaka ozayo siphathe yonke imikhandla la eMzansi Afrika maqabane. Enakwenza la kawadwani nakwenza eThekwini region ayikho iprovince neregion eyakwenza comrades. Cela niphe nihlombe maqabane. So ke comrades thina siyawazi ukuthi umsebenzi ukuthi wonke umuntu omusha akabe member yeMK Party, wonke umuntu omusha akajoyina umkhonto wesizwe, wonke umuntu omusha akavotela iMK Party, wonke umuntu omusha akazi ukuthi umholi wethu uPresident Jacob Zuma ekusawuyena okhona akekho omunye. Wonke umuntu omusha olidayo akayo championa ama interest abantu abasha
angayi kolwela izifuno zakhe yena including myself akayolwela umuntu omusha ocindezelwe la ngaphandle. Let's have a responsibility maqabane. Kunjalo futhi comrades, we understand ukuthi we must be principled, not fictional. Into embili lezi comrades ezihlukene ekusafuneka ku-MK party njalo ngenyanga sibe nomhabulo, because i-MK party inabantu abaningi abajoyinile akade bengapolitiki at all, abangazi ukuthi yini ukuba principled yini ukuba factional. Uma uprincipled wenza into efunwa inhlangano, uthatha izinqumo zenhlangano ulalele zona. Uma ufactional wenza into efunwa umngani wakho ayokufunwa inhlangano. I-example ke yini na? Nangu uGwala usabekiwe unobhala wezone. uGwala kufuneka simhloniphe ngoba usabekwe iorganization. Usuku principled lapho. Kusasa imisimkhipha uGwala iorganization. Uma sethina siyothi iMK wrong mayikhipha uGwala, athi uGwala hambani nami. Asekho weprinciple sesifactionally ngoba sesihamba noGwala hayi leorganization. So comrades ngiyacela sigade into ezikanjalo. Kunjalo futhi sine constitution esigayidayo eMK party enama values and principles. The first value is ubuntu. iMK party inama members anobuntu. Eyaziyo ukuthi iba umuntu ngabantu. Kuphela nje sibuye sixove abaholi bethu abafuna ukusidivide meke wakhishwe esikhundleni, afuna umuntu sambe naye mesethi ungamsiza ubani ngoba akangikhulumisi uyangizonda. Kanti umuntu nobuntu nje uhlezi unobuntu. Enye futhi kuma values ebalekile idiscipline. Comrades ngeke siyakhe iMK mase ngekho discipline maqabane. We must be disciplined, comrades, because the discipline iyakha movement. Asisho ukuthi umuntu umebheda asingamtsheni ukuthi hayi uyasixova manje usasihole ngendlela ekuyiyona, kodwa ufuna sibe discipline. Simtsheni ukuthi hayi khwezi uyasidimaza manje uyasidimaza, kodwa singanhlanhlathi maqabane. Amandla awethu sihole msholozi sihole esiyaya siyaya bo siyaya siyaya amandla ingxolele comrades konke engilibalayo maqabane. Comrades sine program comrades kusasa eseClermont. Kusasa ngo9 issue ye transport manje nje ngo3 izophuma icommunique nizoyithola ukuthi la imethu simewa zone ingakho transport enikwe yona. Sambe soqoqa comrades kusasa stadium ngo9 ekseni. Now ke comrades kunama comrades agqoka njengathi lengubo zezomkhonto abiza amandla eMK njenganathi, kodwa anengqondo yakagogo la emkhontweni. Sezwile ukuthi kusasa kukhona abayo sabotage program kusasa abathi bafuna ukuyomasha kusasa. Hayi la kaZulu la ngeke kwenzeke lokho la kaZulu. Abangafuni ukuba organizational, abafuna ukulwisa izinqumo zababa ukuthi ubaba ufaka abantu ukhipha abantu. Wena ungenaphi lapho ubaba ufaka abantu ukhipha abantu?
Ubaba uyazi ubaba wenzani la kumkhonto. Okho kuzwa yena umlindi ukuthi uthini ufunani kuwena wenze leyo nto leyo kuphela. Kodwa their comrades who are planning to come there and disrupt the program abanikwe imali uANC abagqoka njenganathi abathi viva MK njenganathi sifisa abazi ukuthi abeze sibalindele kusasa sobe sikhona. Siyabo Abafana balomkhonto bathi langa selishonile